And whatever we ask in prayer, God will give us. And He is with us, He fights for us. Amen. Amen.
Mfilasi, umama uVilasi, umama bonke insizwa Sonto Sikole welihle igama lomfowethu Jesu Kristu, igama nguThulasizwe wabaNtsele, umntwana kaNkulunkulu bisisiwe bazalwane. Ngiyakuthanda kakhulu bazalwane uJesu wayesizilula ebusheni bami namanje bazalwane usayisiza impilo yami. Amen. Bazalwane ngizodlulisa nje inhlelo namhlanje sizoba besithi isikhashana emsiwe uthanda izinhlelo namhlanje. Ulethu usuke eThekwini wafika namhlanje sila imbuso ngiyacabanga sendleleni uyothengela ayinabo sebesesifika asithele kodwa ukuthi uzofika isikhathi so nje ngaphandle kokuthi isikhathi bazalwane sizoqhuba nje ngohlelo lethu kuprogram yethu umama uVilasi ecele izingaphambili sizosamkelela nje bonke isikhathi sabadala esiqalayo ukuba nawo abona nje balulekile iwekhala umnandi futhi le yasekhaya esenza ngayo la ngoba sifuna But now this is what the Lord says. He who created you, Jacob, he who formed you, Israel. Jacob and Israel, he who formed you, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep you over. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for your ransom, Cush and Seba in your state. Since you are precious and honored in my sight, and because I love you, I will give people in exchange of you, nations in exchange for your love. Life, do not be afraid, for I am with you. I will bring your children from the east and gather them from the west. But then you show he has summoned us by names. We belong to him.
because we are tired. May we always remember that during the week, wherever we are, always know to belong to God and He loves us. He says He will even give other people in exchange of us. That's how much He loves us. We are priority to Him. He loves us. He knows us by name. Amen.
Amen.
umama wethu umama uDlaba umama uShezi siyabingelela egameni namandla kaKristu Jesu. Sibingelela abafowethu bonke lapha egameni likaKristu. Amen. Moses lethu nonke bazalwane yakuthethe the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Amen. Bazalwane angikali nami ngibonga uNkulunkulu bazalwane ngimavule emhleni ngikudedela isimanga bazalwane. Amen. UNkulunkulu umsaka wangiphilisa ngemini phambi kwenu yasiza isandla sami usimjikile. Amen. Lenginasiboni bazalwane phambi kwenu namanje ngiyezwa anginawo amandla manje konke ngibacelayo ukuthi ngicela usikhonze. Hayi bayijikitha ukhathini kuba ngazi ukuthi uyabuya nawe bese uzofika nakuwe ngizothelela. Hey bayikhalula bonke abazanisamatheni ngiyacela. Omunye ke ngihlala naye eMakhoswa usesele njalo. Hayi abonke ke ngithithi. Ngofele kumphithi. Amen. Wabe ngithendile ke ngakavami ukukholozela kodwa nami ngikholozela izolo. Uthi abakuthatholela waphikwa ngifusisi. Wathi hayi bonjana kavesi. So hayi babona ukuthi hayi uthi ngowela khona impumphiki bazalwane. Amen. Amen. Wala ngibonga bazalwane ngithola kakhulu noma isasizo kancane kodwa. Amen. Bazalwane ngi-right kodwa angizubanga ude kakhulu kodwa ngiyacela kule thuba lamanje nami ngibonge kakhulu bazalwane i-conference esinayo bazalwane bekuninandi kakhulu nokubona bazalwane nikhona ngijabulile kakhulu. Inhliziyo yami iyabonga nje ukuthi uboni naye bekhona kashongo bazalwane. Kunina nonke benikhona abantu njalo ngibonile bebeyibambile ekhaya bekumnandi bazalwane nonke besihambile namhlanje ukubonile i-conference. Sibonga kakhulu amakhekhe basibhalela amakhekhe nosiswakhe bazalwane bekumnandi kakhulu. Sibi-conference netheku belingambile ngale bekumnandi bazalwane. Free State nonke bazalwane siyathokoza kakhulu ukuthi bengiye kuma-Easter holidays. Abanye bebesemakhaya abanye besinabo ngapha. Inkosi yomusa mayibusise. Amen. Kuleli thuba elincane nje ngaphambi kokuba anginasemoni bazalwane nginento nje engihluphayo kulamalanga ngingathi awuhlele shumayela nento eyodwa. Into-ke njalo mina mayibusisile njalo ngikhuluma ngayo kodwa ngaphambi kokuba ngishare okusenhliziyweni yami ngicela ukudlulisa leli thuba ngicele uma wethu umama uDlaba ukuthi azosibingelela bazalwane. Umzalwane wala endlini asimamukeni wala ekhaya sishale nje ngesama ukhonza ngasetshebulini bese nge-winter ukhonza nathi ngapha. Amen. So mawami ngicela ukunikeza leli thuba ukuthi usibingelele ubingelele napha bazalwane. Amen. Nabantwana bakho inkosi yomusa mayibusise. Amen.
ngokusangibala abazalwane ngiphinde ngibe khona kungumusa wakhe asikona ukwazi ngokuqonda abazalwane kodwa kungumusa kaNkulunkulu owangibiza namnika lomusa ngibonke inkosi athi ngibhathele ngifuna lomusa xa ngisekhona izweni ezingihlala lenxa ngizembizwe inkosi isho nalo inhliziyo abazalwane ethi ngiyahlala lenxa ngizembizwe inkosi inkosi ikusise uNkulunkulu kunibingelela kwami lokho bazalathi ngibonge uNkulunkulu mangikhona lezindawo ngagcina sisengale lapha sasikhona bazongiyakhokhela endleleni ngithi naye athi sekude kakhulu lapha sisekhona hayi athika naye ukuthi mawubona usefane inkosi ikusisa abazalwane ngiyabonga banana lokhu abakajisile kakhulu angiba abantwana abamsengini ngibona eThekwini ngibona abantwana benkosi ikusise noma ngibona eSaskateni town awukhulu Jehova ngibonga inkosi ngibona abanye ngihlala bebona inkosi ikusise Enjabule kulo ngoke Ayesawe vice versa, there is a formula. Ukuze ufike ezulwini kunezinto okudinga
uzenze ukuze ufike ezulwini. Awukwazi ukuyithola usezulwini nezinto ongazenzayo. Ezulwini akusindawo ongavele uphapha usukhona. Uthi ngilozolunga bekwa yini. Akusinto engashaya surprise ingene ezulwini uthula. Amen. Ezulwini bazalwane indlela ezejeni yokufika ezulwini. Sometimes indlela ayibi lula, sometimes ayibi indlela yokufika ezulwini. Izinto ezidlula kuzo sometimes ziyibonise ngathi alikho kwalelo zulu. Ufike esikhathini la ukhona uyibuza khona ukuthi ikhona nje lento yokwakuvelazi kunje. Iformula yofika khona. Ithi iBhayibheli onqobayo ngiyabambathisa kuncwadi yesambulo. Ukuthi ikhona izinto ezifikayo noma ezidlula kuzo kodwa bese uNkulunkulu esibinde enqobeni. Amen. Ngiyazolala le nto. Akuveli pelula la kwamsindisi. Akuveli pelula la kwamsindisi. Kunamabhenda, amabhenda akhona sharp awajikeli. Akheva kakhulu. Abaningi basaleliwe. Kodwa silindiwe ezulwini. Uyabona into emnandi ngabamsindisi, lingakakhali icilongo noma lingakathathwa uthi lwesibani. Asho njalo uJohane uncwadi yesambulo athi kodwa ngiyeza masisha unothi lwesibani oluphilo olususwayo. Yabona lingakathathwa une-chance kuzo zonke izinto owabizo noshaya kizo ukuthi uphenduke. Uphinde uqale phansi. Ngisho ukuthi sine-chance each and every day. Yazi la insindisweni uwanamuhla uvuke kusasa alukho la ilanga la bathi khona uJesu nganene kuwe. Esilokhu ungakafiki esikutheni sefile. Ezwakala bazalwane. Siphilela ukulungisa insindisweni. Ngilungise namuhla ngilungise nakusasa. Ngiyoze ngifike khona. Alikho ilanga la oba ngcwele khona besithi sengiredi angisafune ukuyihlambulula ngisafune lutho lansi ngisifuna usuku nosuku kunjengoba siphila ngalikho ilanga la olala khona ungagezile ngokuthi ngigezile izolo. Ubalungisa ubalunga ekholoza ugezile athi ngiwe ngangcoliswa yini ngoba ngakawo nje sekhina ngwami ukudalile. Yazile ngalelo langa akafuni ukugezayo. Athi hayi bengakawo mina mshaka senzo la insindisweni siphenduka usuku nosuku sizihlanza size sifike with righteousness. Alikho ilanga lapho lesithi asisiboni isidingo sokuthi sisondela kuye uNkulunkulu. Side siyabuye sokuthi awunkosini yasasa. Now incwadi esizoyifunda la esifuna sichandazela just share this way bazalwane. Ihlele enhlizweni yami amazwi kaPawulu ebhalela incwadi yaseEfesu ifundeka kanje chapter 3 Efesu 3 verse 10. Uthi ukuze ngifundele ukuze enjabule nkulu ukungena esangweni
izwi lakho. Baba, izwi lakho linamandla, liyaphila. Lithi Nkosi yami ebhayibhelini in the book of Acts that your word is able to build us up, oh Father, and give us an inheritance, oh God. We pray that you will open up our hearts, oh Father, so that we can receive your word. Nkosi yami with meekness, we pray for your servant, Nkosi yami. Ome phambi kwethu siphilekela Baba ukuthi ugobe size wena ukukhuluma nathi uNkulunkulu wethu, let our minds and hearts be transformed in your presence in Jesus' name. Amen. Chapter 3, verse 10. Ukuze ngibazi namandla okufa kwakhe nokuhlanganela ezizukulweni zakhe, ngifuze ukufa kwakhe. Inkosi yomsakazo kumele sisufunda kwezibalo. Amen. Amen. Kulezi zinsuku bazalwane kuhleli kimi into ethi asifuze uKristu. Angidluli kakhulu empeleni manje ngusisi. So angayibona ngomshikashika nale vesi ozilindile. Amen. Kodwa nginento ethi asimfuze yena. Uthi-ke uPaul ukuze ngimazi yena namandla okuvuka. Asimfuze uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela eziphethweni zakhe, ngimfuze ngokufa kwakhe. Nginento ethi bazalwane, why uPaul specific ekuthenini akhulume ngamandla okuvuka kwakhe. Amen. You know, uKristu uoperate ngamandla ahlukene enkosini. Ngingafuni-ke abanye bayishaya itheology bazalwane, kodwa itheology iyasiza. Because igama amandla kwisiZulu nakwi-English lilodwa, it's only lisetshenziswa liyi-power kuphela ngesiZulu amandla, but uma uya ku-Greek ihlukene kathathu, amandla awafani. Amen. So uPaul usebenzisa amandla okuvuka uspecific ukuthi ukuze ngimazi yena ngamandla okuvuka. In other words, amandla okuvuka awafani namandla amanye mhlawumbe awokuzalwa kwakhe, namandla kade operator nawo awuvuka kwakhe anomehluko. Amen. Because this Greek amandla ahlukene bazalwane, ahlukene kawu-3. Kukhona amandla lawo kuthiwa i-authority, nawo amandla ama-politician they use that power. Kungashiwo lawo uxhuma iy'nsimbi, kodwa banamandla nesi-Greek ibizwa nge-exousia. Amandla nawo, but amandla ahlukile. So uJesu uyakhona ukusebenza kumandla e-authority, but ukhona siyo amandla akhuluma ngawo uma ekhuluma ngamandla okuvuka. Kube khona amandla okuthiwa i-dunamis or dunamis, amandla kaMoya Oyingcwele, amandla okuthiwa amandla angabambeki, amandla kaMoya Oyingcwele, amandla agcekulayo, amandla amandla kaMoya Oyingcwele asebenza into eningi mazaphandle. But amandla akhuluma ngawo la umpostoli Pawulos ukhuluma nge-Christos. Amen. Amandla lawo kuthiwa i-mighty power, amandla amafihlelo. Amen. So uthi ukuze ngimazi yena namandla akho okuvuka, uKristu uthe evalelwe ethuneni. Watholakala esengaphandle, lingakaze la kwakhona amadoda. Ngathi ngiyabona itshe livalwa lisunduzwa amadoda amaningi. Ngiyayibona ngale ngasekhaya masingcwaba sisebenzisa lokho kuthiwa izilate. Sifaka zona, sifaka ibhokisi, sifaka islate. Alibanjwa ndokutoyedwa leliyathi, alibanjwa amadoda amaningi. Ngibona uJesu engaphandle kwethu nakungabizwanga ngisho eyodwa indoda ukuthi izolisusa. uPaul ukhuluma ngalawo mandla, athi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Ngiyamthanda amandla ngaphezulu bazalwane, uthi ngimfuze nangokufa kwakhe, ngimfuze nangokuvuka kwakhe. In other words, bazalwane, njengoba besisephasikeni besiyoyikhumbuzisa ukuthi safelwa, siphinde
uzwisisa ukuthi owasifela wavuka. And akavukanga nje wavuka namandla. Wavuka namandla angavinjelwa. Wavuka namandla. Elithi iBhayibheli bathi abafundi behlangene bexoxa. Bambonise ngaphakathi. Namandla isikhuluma ngawo amandla. In other words, masimfuza yena simfuza namandla amandla angavinjwa. Ithina ayikho nento eyinye namandla okuzwindela. Oh my God. Thina singafika sekuthiwa ayisekho iposter yale position. Kodwa ngenxa ukuthi sifuzeka namandla okuvuka sitholakala sesingaphakathi kuzwani ukuthi ungene njani ngoba asikaze sakhipha nje le poster ayikho iposter sitholakala singaphakathi ngenxa yamandla. Elithi iBhayibheli sikusho njalo khona ukuze simfuze namandla okuvuka. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe sike sayishela le Mshezi lithi bathi ngelilanga kulodoba yabona amandla akhe uma esevukile awafani namandla kade operator nawe esafile. Ngifuna ukusho njalo ukuthi thina sifanele simfuze ingabi singavinjwa sibe ngoqhamukavinjwa. Uyawuzothuka ngeke uvimbe uma usufuna ukuya emanzini ungangena nawe zibeni nathi sibelo hlobo. Uma sifuze uKristu sifuze amandla okuvuka ngoba ayikho nanye into ephinde yakwazi uma phambi kukaKristu. Lithi iBhayibheli ubengena ngisho kulakuvale khona. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe bathola esebehleli nabo babuza ngenxa yokuthi uze uthi womuntu ukuthi ungangithindi ngoba ngingakayi baba ngenxa amandla layenawo ngaleso sikhathi ayisimanika. Bazalwane thina sinamandla esindawo sifuze nawo umfuzi uKristu namandla okuvuka. Ngoba bazalwane lo ngisho kancane kahle akuphelanga kube umuntu oyedwa kulokuthiwa ngithandazelwe ubabumvelasi sonke lamandla sinawo. Konke lamandla sinawo. Thina sifanele sikhomande imimoya sibuze sikhalime amadimoni sitshele imimoya emibi ukuthi ayenzeni. Bazalwane akusikuthi sithanda ukuyigabisa kanani kodwa sinikwa amandla. Namandla sinawo isale bazalwane akazingenze njani nizazi ukuthi namandla. Ayikho into eyiproblem njengomuntu onamandla engazazi ukuthi namandla. Ufana nenkomo inkunzi yenkomo into ebalekelwa amadoda amadala bayizoboshelwa. Nibuye emakhaya ngoba lawo bazoboshelwa inkunzi ishile elunde ngakho ithole ishawa umfana omncane ngaka ayishawa osifazane omncane ayikwazi amandla ayaziwa ngabanye abantu. Yona ayazi kuthiwa ngike ngabona angazi noma i-culture yiphi kuthiwa umntwana ufakwe esibayeni ukuze kubonakale ukuthi wakhona umbone edlala nenkunzi ey'brushes nenza ukuthi kodwa omdala ngeke umfake enzele yakhe because useyawazi amandla ekhona ukuthi angakanani. So nathi sinjalo ngike ngasho la last week ngathi sithina si-affectwa amadimoni amancane lawa awobhebi lawa asayothesta kuthiwa hayi mhlawumbe la amadala agoloza athi hawa mini nameni loyo hawo hambani yena ukhishwa amadimoni akwa-Grade R azokuba ngenxa kuyaziwa emkhathini ukuthi awukwazi amandla akho. Thina kukho la kumele singangeni khona even ePhalamende fanele ngase nginamzamane wayekho sePhalamende. I pray ukuthi ungene ePhalamende ungalokhu uhamba funa ngeyila i-team laphathina hayi ube i-team yama-minister kube njengoba nihleleni yaphesheya baphelezela wena. Ngiyasho bazalwane ngikuzokwenza. Ngifuna ukuphatha iwili nenqumama. Ngizwani
Amen. Fanele sazi amandla esinawo kuKristu. Ayikho position okumele usaba apply. Uma usaba apply ukuze nomsizo uthandaza. Ayikhathele mina. Namandla bazalwane. Fanele simfuze uKristu namandla okuvuka kwakhe. Once I understand that I want to put the Kairos power, this is let's show the Latin and I want our father. Now, Pelé man that our authority. Yes, the authority because it's zero now. The authority to the operator I Christ. What of another man we position that our Bazalwane. Amen. Ngena lapho ungangena khona. Mina ngokujabulela lo. Ukuthi uzile ukudla wazi bashone ethandazela umzalwane akade ufuna. Yino bazalwane asafanele ngeke phezolala bazalwane. Because the way sengithemba ngakhona uNkulunkulu ngibone ngathi ngibeke phezulu ngizama ukudonsa ukuthi ngifike kangikhona ekuthembeni uNkulunkulu. Afika kubelanga sibene stress ngani ngixoxela ukuthi asikhuluma noShezi ukuthi fanele sifike ku-level la sithenga khona kani ukudla sikuthandazele ungapheli emashalofini. Ya iBhayibheli lithi uIsrayeli wahamba 40 years ehlane akuzange kude statue akuzange kude ngubo usewuye kaNkulunkulu loyo abazalwane sewuye Inesuka ngitshela ngo-2013 isanjalo sikhonza uNkulunkulu njalo kwazi lokubamba imali manje fanele i-problem isibela sekufika khona umprofethi othile umprofethi bese ngithi man of God no amandla akithi waniliwe kusho njalo uPostoli Paul uthi ngiyakhohlwa kungasekuba ngizivela bongaphambili kuze masi amandla akuvuka siyasebenza usuku nosuku sisebenza ukholo kwethu ukuze sifikelele nokubazi siyakuthi sidinga phansi siyathuthisa kodwa sithi banokwazi ukukhohlwa kakasi asiqedwa asipheli senziwa yonke into kodwa siqedwa asiqedwa usuku nosuku sisigulela bongaphambili ukuze sifike kwi-level yokumazi kwi-level yokuvuka kwakhe ngoba mhla simazi kwi-level yokuvuka bazalwane yilaso kwazikhona ukuthi ayikho indawo esingayongena kuyo thina mafrezi mhla simazi kwi-level yamandla okuvuka yisho ukuthi noma isitha singathi siqedile ngawo uzobonakala ungaphesheya ngenxa yokuthi usumazi uKristu kwi-level yamandla amandla okuvuka bazalwane amandla ahlukile kunamanye amandla akukho ngisho no devil in hell onamandla okuma phambi kwakho akukho ngisho isitha esesibeleshwe kangakanani esinamandla okuma phambi kwendlela yakho ngisho abantu bengazonda ngisho abantu bengakumisela intenhle kodwa manje wazi amandla okuvuka kwakho
sangena khona saphuma la truck yakhona sukuhamba ku-authority suku-operator kwi-level yokumazi yena namandla okuvuka. Ufuna sithandaze. Iza ngaphambili kulelani sizibuzo sithandazisa. Ufuna sithandaze sibazi amandla okuvuka. Ufuna sifike kwi-level lapho kungasakho into emaphambi kwethu. Sihlabelele sesimaphesheya njengo-Israyeli owelumandla okukhulu. Sithi hashi ngicela iyagcoba ngosobani ngenxa yokuthi si-understande ukuthi no bazalwane. Amen.
Sikubonisa futhi